under i-artistry you've chosen esports kunye no music. Yeah. One of the main reasons why we're actually having this CTA, it's because of music, obviously. Sure. And kune hip hop like emzansi vele thina imzansi si like isikhule ngekwaito. Yeah. Sure. That is why uthepa na kwaito kakhulu. You are saying that we chatted from endlini, Yeah. and then from your lifestyle yasendlini and all of that. Sure. And then wangena ku hip hop. Yeah. So kangiqalela, you could have chosen R&B where uzokhuluma like a few lines nyana, even if it's 5 lines ziyayiceda 5 minutes yengoma, but then hip hop you've got to have a lot to say ntanga. Sure. Khambani like ama lines wakho abuya kuphi? Abuyava. Okay, Yeah. sharp. Mina ngile awuthile yabona there's a subject abayibiza history. Okay. Yeah, uyangithola. Mina ngile awuthile kakhulu ngithanda futhi ukumemorize. Yayithola. Ngithanda ukubhala. Yeah. Yabo, angithi manje la ku history khona ama essay. Thwele mhlawumbe ushabo ma 5 pages. Yayithola. So manje mina bengiyibamba yabona afana no Steve Biko. Lo sister beka am 50 sister. Yangithola. Yeah, so ngibhalile ngabe history yemzansi yase China, yayithola America bo Martin Luther King Jr. yayithola. So bengithanda vele ukubhala. Yayithola. So ukuthi mangijumpela to music yayithola. Okay, I'm not criticizing piano. Yayithola because of mina ngimdala ku piano ngikwaita ngithi. Yeah. Ngubaba. Yeah. Yayithola kumele kucaca phela. Yayithola. Yeah. So ngabona ukuthi mangizochoose ipiano because of iyo manje isound strong yayithola, and ama-artist fed up ayagibela ku yabo. So mina like ngabona ukuthi abo Scott, just to name a few, abo Limeke yayithola akusabantu abathanda ukubhala. Yeah. Yayithola into. Yeah, so why not like ngirap ngoba mina ngile outside like ngifast ifina noma ngikhuluma. Yayithola into le. Yeah, like kufika amagama ngithanda ukufreestyle. Uthola mhlawumbe isipanini yayithola. Sure. Ngithanda pen and paper. Yayithola Okay. ngi-security mina. Yayithola ngisipana vele security. So kune bayibiza ni pocket book yabo. So bathi ubhala ama registration la mhlawumbe makwenzakala incident nani yabo. Sharp. Awuthole mina ngibhala ama lyrics. Yakicela. That's you. Yeah, ngithola. Sure. Yeah, ngibhala ama lyrics la ngoba la ngiseyikimi yabo. Yeah. Yeah, that's why ngithi ngibhekele kuma Hotman kakhulu. Yeah. Yeah, ngibhekele kuma Hotman. Sure. Yeah, that's big actually. But I like the fact that you separate yourself from the crowd. Wonke umuntu bangena ku music manje ufuna piano. Sure. Iyo yenza umsindo, but you're saying nang sticker to le. This Yeah. is what I am, this is what I know, and this is who I am. Sure. And ngizo sticker kuyo. Injalo. Yeah, authenticity is key actually, like Yeah. us. Yeah. You know, and for me, because in Kule or music more than sports, like sports, I think in last year nakundaba sports and all of that. Like, Bodlala honestly, siphi sport? angidlali, like Okay. angikaze ngayidlala Oh. disc Yeah. at all. Yeah, Yabo. yeah. Mara nje ku sports, Shulwa because yini? obviously I go ema-groundini ngiyoshoota and all of that. Yeah. I-content vele ngivayise yangisake sports. Of it's that's when nami ngiqala ukudevelop uthando. But then with music, I think I can debate. Ukufika kwe-piano, I think kukufana noku-introduce i-AI. Yabo? Yeah, There's yeah. a lot of Sure. instruments that are taken by AI. Sure. Same applies with ama-artist abaya. Like ama-artist amaningi, most angama-vocalist, Yeah. ispan isihambile abafethu sithathwe ipiano, because what's selling the piano is the way you play with the ama-instrument more than Sure. into oyikhulumayo mawucula, because ipiano limnandi nge-instrument ukudlula lento umuntu ayiculayo in most cases. Yabo? So ispan siyaphela kanjana, but wena sticka kwi-old school and uyenza sure ukuthi we are not forgetting ukuthi sibuya kuphi. Ama-roots awuthiyami. Isiko. Yeah. Yeah, isiko awuthiyami. Yayithola. But I also think it's a thing, your culture. I think you have your people. Like Yeah. unabantu bakho la uyazi ukuthi laba mamela music kanje. Yeah. So I think music has a community yayo. Khona Just- community piano, khona community kwaito. Yeah, just to disturba kancane yayithola. Mina I do have crowd yami piano. Yayithola. Like thole mhlamba amanye ama producer like us abashaya piano. Banokungivala. Yayithola cash amanyakuzo yayithola. Ngizokala ngayi. Piano. Uyangithola into le. Ngizwe sizwe like ukuthi uzosounda kanjani. Yayithola. I've got some few songs as a piano but azikaphumi.
Okay. Yeah. You fool yourself nje kulezo ingoma or eish okay, it's fine. Yeah, it's fine. 70%, yeah, eish Like, so it's not who you are. Yeah. Yeah, Like it's music, all. if you gise lapho, you gise lapho. Okay. Yeah, ngithola. Okay. Yeah, Asilinge album lakho. sure. Yeah, asilinge album lakho. Killer. Yini Yeah. igama le album? Kamali album. Okay, Fedi Sharp. There's a slogan, there's igama, there's a movement engiyiphushayo. Okay. Izinja lezo. Because you're It's all. issues in Jalezo from Yeah. time to time. Yizo lezo. Kumele kucace phela. So dating lena icale kanjani? Mangikhuntana. Thola mhlambe ngithola isijimbusi. Sometimes nano baby girl nje yabo ngingathi love ngithi izinja lezo. Leyithona. So mangibhizi ngikhunta njalo. Yetho ngoba mina ngile out angithanda ukuhlala. Yetho mawuhlala like ish uyakhathala nengqondo yakhathala. Yetho uzofuna amapapa. Yeah. Yetho le sharp. Up until I came across like a vocalist. Yetho okay wazwakala studio sami vele la idlala Linda. Wathi wanjalo like imawubulisa uthi izinja lezo. Yetho mina dayile ngangibhaca ihunta sifana bohola eksesha fili Yeah, fili, yeah. yangithola angibhaca but ngayithatha serious mangibhizi vele ngivama la ngavela adlula wonke umuntu izinja lezo so kuyi response back uyayithola lento angayithatha serious okay fili sharp ngafaka ibrand ikipa ma t-shirts yayithola lento ama hoodie yayithola wavaya yayithola like I was surprised by yonke le thing le yayithola bengithatha like hawu uNkulunkulu ubizo lwami vele lolu yayithola lento le sharp merchandise avaya stock ngavaya khona li hotman ngisipana nalo uJamani yayithola bas pheli lipunki or something like that yayithola lento yilo vele ngithungela vele merchandise sharp ngiyabona le movement leyo okay sharp ngathi azini it's feeling create album mara ngayibizi izinja lezo yabo ngithi izinja le dogs Okay. ithola into le yeah not everything ngomele ithi izinja lezo manje ithola into le like ngifakele some sauce nyana yabo so igama le album is izinja le dogs. Yeah, which is album lakho it's 80% okwamanje yabo. Khona lentwana ezasispreading sibana nazo Z2 Kids Next Door. Yabo. Khona intwana yasedladleni like Z2. Yetho kahle ama producer ayi4 kule album. Yetho loNhlanhla no Rich. Igama lakho khaya ilelandela mina neLast Boy. Yeah. Ama producer ayi4. It's a 10 tracks album. Okay. Sure. Yeah. And then there's this song, a Hamba Pambili so far. Yeah. Is it out already or sazoyi keep? Konjithini ibhodi? Oh. Oh, Ngikho. thokoze Kaslam. Yeah. Okay, sharp. Yabona njalo mangiperforma le ngoma ne. Like ukuthi like mangishaya. That's why mina ngibhekela emuva kuma Hotman yabo. Khona fili ingoma abayishayile via thokoza Hidden Force. Shout out to ama Hotman yabo. So kafika amanye ama Hotman washa similar style. Bese ngisebenzela kuyo le ngoma le. Yethola but bengakathula like full idea ukuthi ngenzani. But bese nginale cezwane enyana yabo. Sharp bayisha ama Hotman abo Muzmoka yetho bodu flop yetho. Shout out to ama Hotman abo Ndlamvini. 1326 is Yeah ngithola okay sharp like ngizwe isound lakho yayithola ukuthi okay lamba kanje yabo because of if you listen to my song and their song as fun but ikwayito ihlukile yayithola ama instruments wakhona yayithola sharp ngathi azini athi feeling ngishaya yami yayithola into le but ingayibizi via thokoza yayithola into le like ngishintshe so ngayibiza ithokoze Kaslam yayithola into le via nezinja lezi movement ngalendlela enkulu ngakhona manje
yayithola Soweto ngiyabathinta yayithola Soweto it's big It is. yayithola eMzansi la yayithola so ngayibiza ithokoze ikastlami ngalidrop inamba lakhona yayithola into la so before ngiyidropa before ngihlanganisa lama artist ayithu ngafeature yayithola okay mina most of the time ingoma ngiyayibhala yonke mangithi yonke mhlambe ne chorus Okay. mhlambe ngifuna ukuthola umuntu oculayo yayithola usuke vele sekayitholile ichorus Ngupha yonke into and let's voice. ngifuna ivoice yayithola Yeah. I think ngike ngahlangana nama artists abaya where they come to me with Yeah. chorus eselibhaliwe. sure And then when I listen to what he's singing kuma verses wakhe ne beat nani Yeah. and the words afuna ukuthi ngiwasho ku chorus Yeah. akuhlangani. akuhlangani Yeah, why ithanda ukusiconfuse us? akuhlangani yayithola azi enye into like ethi step ama artist yayithola eish awuthami sho ukuthi akhona ama artist even nali phezulu ngizokutshela ivara yayithola akhona like abanga understand ubu artist Yeah. yayithola into like ingoma yayithola they just do them Yeah. yayithola into le go back to your roots mfethu ufunde yayithola into le umamele yayithola into but isimanje manje uyabona ipiano yayithola piki yayithola into le chayi yayithola into Then le say hyper. yeah yayithola so Yeah. to answer your question now Tim amanye ama artist ngena vele studio angithi uzithembile will freestyle yayithola Yeah. kanti amamelanga ukuthi lo muntu lo ufaka iverse ikucala ukubizile uthini wena ukhisha une voice nice yayithola but you just sing nje Yeah. yayithola into le so mina ukuthi like mina ngicale vele ngeverse mangibhala le ngoma le cala vele ngeverse that's where ihook ichorus iphuma khona yayithola ngayibhala ngabiza feli umunye umfana uyangi-TC wase Palm Ridge ngathi boy khona ichorus engifuna kulo la yayithola I'm feeling this song mina mangizobhala ingoma like izofuna ukuculwa mina ngicula kucala Oh, okay. yeah there's a video like ngoba uze nabangani bakhe yathola ngathi boy bheka angikhona ukucula ne but ngizoyishaya kanje mhlawumbe wona ungathatha maybe uyishintshe lapha yabo Ayitweak, yeah ayitweak. so ngayishaya awayishaya uboy abayibhubhu vele yayithola ngoma yakhona ngabatshela abafethu ngizoyikhipha vele ngathola ulikho yayithola shout out to ulikho naye wayifaka iverse lakhe la yayithola yeah the song is produced by intwana yami leSevarsity uRich yeah You are family orientated, ne? Mndeni khipha la. kwamele Yeah, I like that. I kwamele like that. Angithi- Awushiyi umuntu move. izinja lezo ngithi Yeah. yeah You know, abantu aba family orientated ilezi zithanda ukufola kule trap yothando like emijolweni and all of that like kuba i-victim kakhulu. Sure. Yabo. Ngiyakhumbula back in the days like for ukuthi amadoda angene kwizinto zothando and all of that. Yeah. Kumele thina what we know it's violence ndoda. Like siyazi ukuphuma siyohanta. yeah And then sibuye na something endlini Sure. for ukuthi kudliwe and all of that. Yeah. But then imama it's one person that's created to bring peace endodeni. Sure. Yabona. yeah Kule nkathi siphila kuzo ndoda it's war everywhere. Mm. Kusemijolweni kuyaliwa, Eish. kusemishadweni kuyaliwa, Yeah, sekhaya nje ama families kuyaliwa. Nama Everywhere. artist, nama artist Yeah. nyalo. yeah too much uthole kunama battle ungazi ukuthi asuka kuphi Abuya yabo kuphi. umona Yeah, sometimes yabo So ngiyazibuza la because kule conversation that we are having here today you've mentioned like indaba zeimama nemijolo like 3 Yeah. times yabo like 3 times yeah 3 times I'm telling you I've been counting yeah 3 times sure Kambani like what does being in a relationship or being emjolweni or being emshadweni or having le support yomuntu ongumama mean to you as an artist? Like what does it do for you? Khona la ekusiza khona nani like Kambani. hey awuthami sho ukuthi I won't speak like for myself kimi yayithola ish ngoba my people come and go Yeah. yayithola into le Yeah. ngisaseyintwana mina Okay. yayithola into le Mawuyikhotha eyintwaneni. ngiyabonga yayithola so like to answer your question now tell me kwamele like uthole umuntu opatient Sure.
umuntu uya-understanda lento le uyenzayo uyayithola into le Okay. and mostly mawuzothola lo muntu loyo akusumuntu othanda imali kusumuntu wamabhadi Okay. uyayithola into le Yeah. like yabona mina njenge-artist yabona mhlawumbe ngizocela film mama bheka mfethu nginegig so ngifuna uhambe nami uyongisupport ayithola like umuntu okwamele ajabule Yeah. uyangithola into le Invite spaces. arivaye uyayithola into le thatha amavideo lapha yonke into That ethi hype. yeah manje hayi lona mfethu mina ngegigini mina nami vele ngiyaphuma nabangani bami uyayithola into akusumuntu like okusupportayo lo uyayithola umuntu like okusupportayo kwamele abe nawo nase studio uyabona when you do like ama love songs uyayithola ubulana naye uba ngathi ushayela yena yeah uyangithola so eish kwamele uthole umuntu like o right Okay. yeah mina ngamthuli o right Ongabheka angifuni uqamba ukuthi mama mina mageshi ngifuna Awukamtholi. ukukopa angamthula uthama na bengicabanga ukuthi ngimtholile Yeah. I once had yeah I once had but angamthula uthama ngisaseyintwana Okay. yeah ngisaseyintwana Can we actually take a short break? Is it okay if we actually take a short Yeah. break? akuna stress Sophumule uthama kancane. yeah Okay.